Kuye ngawo amagama enkehli umlomo ongathethi imanga wawushilo. Ikhondlane nabesilo ngiyafisa ukuba nazi ukuthi nami ngizobe ngiyigadile ukuthi kuhamba ngakho yini ngoba mangahambi ngakho kuyilungelo lami futhi kumsusu umuntu mangasalungi kahle. Kusemahlombe engonyama uqoka nokuxosha undunankulu. Kuyigunya nelungelo lesilo ukuqoka undunankulu nokuhoxisa undunankulu. Ngakho ke isilo siyobe senze okusemagunyeni aso ngezathu esibona ukuthi yizona ezifanele ukuba zenze lokho. Thina njengabantu abesilo siye silalele lokho izwi eliphezulu elisuke selikushiya. Nongoti bamasiko kaZulu bavumelana nongqongqoshe kepha okugqamayo ukuthi umlando uyasiphinda ezweni samaZulu. Akuyonto ejwayelekile balalele ukuthi undunankulu akhishwe kanje. Kodwa ke futhi isilo phela isona ukuba thina sikhomba lo esimkhombayo uma singasamdingi siyamkhipha sifake omunye futhi amandla aso yikho kuthiwa nje umlomo ongathethi imanga amandla aso. Ngesikhathi sokubusa kwesilo uDingane kaSenza ngakhona nasekugcineni kwempilo yaso isilo saba nakho ungaboni ngasolinye nondunankulu waso uNdlela kaSompisi ngesimanga sokuthi uNdlela kaSompisi akayiholanga ngendlela efanele impi yaseMaqongo lapho okwakulwa khona impi yesilo uDingane nomna waso umntwana uMpande wayesomntwana ngaleyo nkathi engakabi isilo. Siyathola ukuthi isilo uDingane ke sawukhipha umyalelo wokuthi uNdlela kaSompisi akabulawe nangempela ke kwaba njalo. Ingabe kwaba yiliphutha kwasekuqaleni ukuqoka umuntu othwele isigqoko esikhulu kangaka sezombusazwe? Akusimangazanga thina ngoba ngesikhathi kwenzeka esakhonjwa ngoJanuwari kuqala unyaka wona 2024 sasikhuluma khona la kwi-media ukuthi engathi akuzukuhamba kahle kodwa ngoba undunankulu lo bekhona uphezulu kakhulu kwipolitiki yeqembu leNkatha Freedom Party. Kanti bathi-ke abanye ingani nomntwana waphinda angene wayephezulu na bese ngithi cha umntwana waphinda angene waqala uba undunankulu kungekho Nkatha engekho lutho. Lokho konke lokho kunye kwakhelwa phe kwakhe. That's why kwaba lula ukuthi abantu bamvume ukuthi undunankulu kaZulu yebo futhi upresident umongameli weqembu leNkatha Freedom Party. Nakuba nakho kwakuba nama-tensions amaningi ikakhulukazi KwaZulu Natal naseGauteng. Inhlangano yabaholi bendabuko iContralesa iphawulile ngokuxoshwa kukandunankulu kaZulu. Isilo singumlomo okhuluma iqiniso, umlomo ongakhuluma imanga. Simele ke sihloniphe isigqibo sakhe kuba sinengqiniseko yobana lengonyama yamaZulu iqiqile yaqononondisa yabe iyagqiba ngalomcimbi. Umfundisi uButhelezi waqokwa mhla zingama-22 kuMasingana nonyaka emkhosini wempi yaseSandlwana. Ubesenenyanga eziyishumi nje ekulesi sikhundla kanti iphini lakhe inkosi yaseMadungeni uPhathisizwe Chiliza.